Simbingelele balandeli bethu emakhaya. Thina lawa Indlovu umuthi onamandla siniphathele amanzi kagesi. Angeyinhlobo ezi-2 ezingafani. Khona amanzi kagesi a-red, khona amanzi kagesi a-clear. Amanzi kagesi ke nalawa balandeli bethu wasebenzisa mawukuthi uneyinhlungu emzimbeni, uyawathatha urabhe lapho uzwa khona kubuhlungu. Kodwa ke isikhathi esiningi amanzi wethu lawa kagesi lawo asebenza makuwukuthi usemntwini mhlambe uyoconsulta nomuntu, afike umuntu athi khona amafutha mhlambe owadingayo ukuthi akuhlanganisele namakhambi. Nawo amanzi kagesi mabakuthumile ukuthi hamba ufuna amanzi kagesi bazokuhlanganisela namakhambi wakho ukuze inhlungu emzimbeni ziphele. Makuwukuthi uthunyezelwa ngezilwane ebusuku kumele uyochela, nawo amanzi kagesi ka-Indlovu umuthi onamandla. Kukuwe ke mlandeli ukuthi ufuna lawa bovu noma ufuna lawa mhlophe. Indlovu amanzi kagesi.